Jobe kwakunjalo, yonke into yakhe yayihamba kahle. Lamabhizinisi yonke into ayingenankinga ngalesikhathi isabaluleka enza zonke izinto enza konke lokho. Kodwa simthola uJobe esebenasi isambulo ukuthi cha uNkulunkulu la uyangihlola sebuyela kulamagama akhe awasho kumkakhe ukuthi ucabanga ukuthi uNkulunkulu uyosinikeza okuhle kodwa yena nokubi sokuthola ngoba unguNkulunkulu. Seyabuyela manje lapha la kade ekhona. Sephumile kuyena. Usefile manje ngezinye indlela. Ufile ngoba ukuze sikwazi ukuhamba noNkulunkulu bazalwane, ukuze sazi amandla esiphambano sidinga ukufa. Once safa soba ne-revelation, uNkulunkulu uzozambula kuthini ngoba uself usuku ungasekho. So bese nawe sewukhuluma njengoPaul uthi ukuphila kwami kuKristu akusaphili mina. Ngeke washo lawo magama uma kusazofika kimi ubaba Ndebele mhlawumbe afika athi hey mkhaya kade behlezi ngawe lapha bona labangani bakho uthi uhamba nabo, hey hayi akubona abangani bakho labo kade bekhuluma bethi ngawe. Mina mangigcwalisiwe sekungasaphili mina, sekuphila uKristu. Ngizothi hayi mkhaya ngiyakuzwa. Yazi into engimangazayo mkhaya into oyishoyo uthini? Bebehleba mina. Ya bebehleba wena phela. Didekile mkhaya. Bebehleba uJesu hayi mina. Ayikho into engihlanganisa le awole nkulumo wathi oyikhulumayo. Hayi bebezikhulumela noJesu lapho bebekhuluma ngoJesu hayi mina. Ngoba sengifile. Awukwazi ukuhamba noNkulunkulu ungafile. Awukwazi ukukhuluma lamagama akhulunywa uJobe ukuthi angifikanga nalutho kulomhlaba ungafile. Oba into ezoyenza ukukhala. Into ezoyenza ukuyenyangeni. Ngoba inyama izokutshela ukuthi ayikho lento oyithandazayo. Bakutshele nasemndenini ukuthi washiya abantu bakini. Ukubona lokho bakusho ngaleso sikhathi uyabona ukuthi kuphilwa kahle la ekhaya. Kodwa umuntu one-challenge yimi ufezami ingane kuphela. Kulo nkulunkulu engithi uyaphila. Ufezami inkomo kulo nkulunkulu engithi uyaphila. So ke lapho sekudinga ukuthi uqinile yini kulo nkulunkulu othi uyamlandela. Uyamazi noma wena owazi yena akakwazi. Ngoba ilokho kusilimazayo kwesinye isikhathi. Ingakho umuza umuntu esebe umzalwane for 20 years ekhuluma ilimi esho yonke into leyo ethandaza kugingqika abantu kodwa umuzwe ngelinye ilanga athi awungazi kahle akukhulunywa kanje kumina. Ngiyathandaza ukuthandaza kodwa hayi into enje angiyithathi. Sesenyameni akafanga wafa partial. Ufile kwezinye izinto akafanga. Kanti masifa kufanele sife 100%. uJesu wafa ngoba uyazwakala laphana ekubona ukufa kuze uthi susa le ndebe. Kodwa mangabe ehamba intando akube yakhe intando. Ngoba manje akenzi izinto ngama emotions. Fana alalela uYesu ukuthi uthini. Nathi lokho kufanele sikwenze ukuthi lithini izwi mase kunje. Lento eyenzeka kuJobe la noma kubani engenzeka mayisaqala khona izinto eziqale usho ukuthi hayi phela uNkulunkulu vele phela usebenza kanje umthetho wakhe uyathula ngoba akwashayeki kahle. Ushayekile nje kahle usakwazi ukuhamba. Kodwa mase kushanga impela yaqala kushintsha ukudla epletini. Uqala ubabona abakuthakathile futhi ukuthi hayi umfowethu wathwala ngami. Ngoba uSathane uyakwazi ukunikeza izambulo zakhe. Kepha simthola la uJobe enye into engifunda kuyena
asimtholi la kuvela khona ebazonda abangani bakhe. Mawuqhubeka nama chapters uyamthola uJobe esekhuluma noNkulunkulu ekhala kuNkulunkulu. Engasayena lo Jobe obekade eqalekisa ngani. Eseyiunderstanda indlela kaNkulunkulu ukuthi ihamba kanjani. That is why sumthola lapha ku chapter 10 esethi uyayazi indlela yami. Usungivivinyile ngiyakuphuma njengegolide. Ngeke washo la umagama ungafini. Zingakalungi izinto, ngeke washo la umagama. Phela nje uzobugijima inyanga zichatha zigqumisa uncinda wenza yonke into uvuka ngo3 ekseni kade uthandaza ngawo uvuke uyophalaza. Ukasho umpostoli athi u3 ngabe uyothandaza wena uyophalaza. Sisuka khona abazalwane asifikanga lana simsulwa ufike enyangeni ikutshela ukuthi ithatha amanzi ebhetri ungazi ikujobhe ngamanzi ebhetri akuncinze uthi hayi ithi uyawuza uyangena na uvume uthi hayi uyangena uncinzwa amanzi ebhetri. So kudlaliwe ngathi sisuka kude la sisuka khona. Bangayibheka nje imizi eminingi uzothola ukuthi mangabe kwangakaphela uthola ukuthi kwakunensizi la yesiphambano. Ngoba inyanga ziyayazi indaba yesiphambano. Ithini esingazi kahle ngesiphambano. Ngoba uma ufunda iBhayibheli ayikho into usathana nayo. Yonke into uyithathe kuNkulunkulu phela uphendukezela. Wakwasho uMadinana la ikhuluma ngoLeviathan ukuthi uLeviathan ngendlela apowerful ngayo ukushaya wazi uhlakaniphile uthi uhlakaniphile uqedile ayiphendukezele into ubusuqhamuka nevesi leli likhona nawe ongalazi kodwa likiphi incwadi ukuthi uNkulunkulu usizoyisizayo. La ungena lapho abona ngesikhathi nje sewushiya uNkulunkulu nje bakathi mawuphuma kuJesu yapi usuke wazi ukuthi yapi kodwa ungazi ukuthi uyofa. Ngoba usuke umlalelile uSathane esifikile uMasibanibani. Hayi phela uMasibanibani noma ngabe phela ukhuleka nathi siyakhuleka ekhaya sikhonza yena lo uNkulunkulu omkhonzayo sikhonza lo Jesu kodwa thina sisizakele lapha kwaNkabindi. uNkabindi uyasiza ngempela and uthi uyambheka awuyaphila uyamazi futhi eshayekile akakhulumi ngento ongayazi na uzohamba ebusuku ushone khona ayafika kutshela athi hayi washiya abakini angithi ukutshela into yaziyo athi yabona njengamanje ugogo futhi angazi inyanga zinento eyodwa abakomalume isikhathi esiningi nje kaziyayazi lento inyanga bakomalume nje wena uphethwe ugogo bakini bakomalume hayi bakubaba bakho phethwe ugogo bakho. So thwele lento uyabuya uyahamba uyofuna imbuzi ubuyela lapha manje uyele emuva manje yini ukuthi awufanga bongafili uhamba uyokhala endaweni erongo uyokhala kumuntu oyixakekele naye uzokunikeza lokuxakeka kwakhe ukuthathe nawe usuphethe ke uthuli nje umoya ingcwele nje obesho uphole ethi singamcimi uyithulele nje ukuthi hayi ngiyazi ukuthi ngizokubamba apha ngoba yena wazi ngaphambili. So lana bazalwane into engiyifundile kuJobe njengoba ngisho ukuthi uye uJobe lo osethi uyayazi indlela yami ngambi kakhulu uyayazi indlela yami ngoba sokhuleka uyayazi indlela yami esengivivinyele ngiyakuphuma njengegolide. Lokhu kusifundisa ukuthi noma uNkulunkulu ekubusisile azi ngelinye ilanga ukuthi yokwenzeka ngesikhathi esithandwa uye akuteste ungenzanga lutho uthi ake ngibone ukuthi masithi ngungithanda ngoba noma ungithanda noma
ila kuzovela khona ukuthi ufile yini, ngoba uzoqonda lapho uthi hayi baba uyazi wena, mina ngazi ukuthi nginike wena zonke lezi zinto bakuyintando yakho ukuthi ngibe nje kulungile. Yabo, ngoba uSathane esathwala unqamlezo nakuyena uSathane njalo. Siye simsukele kwesisikhathi uSathane, kanti uNkulunkulu onikela uSathane ukuthi akasithest. So bese siyabonakala ke sekungasenzeki. So iloko asifundisa khona la lokuthi nokuhlala ezwini, ngeke uhlale ezwini isambulo ungenaso, ngeke uhlale usithole isambulo ungafanga kuwena. Ukuze uhambe noNkulunkulu kufanele ufe. Zithi zibhede ingane ezinjalo ngoba ingane zethu ziyabheda. Uthi uyathandaza ngala ngathi umthandazo ushala ingane iphuma ibheka le, kunamhlanje ekseni khona iphuma eziya emsebenzini azibuyanga. Isho zamantombazana konke kuyafana. So wena lapho kusefanele ume ukuyeke lokhu ukuthi uphuma apho wena isikhatsini lesofika ngaso uthi nje hawu sufikile mfundisi, ushinto ephambana inyama engayifuni, uthi lengane ngayifundisa mbala. So ukufa lokho. So ilokho nje bazalwane esikuzele la ukuthi sizokhunxusa uNkulunkulu ukuthi amoya ingcwele ukuthi asibulale ngoba ngeke sikwazi thina. Sizogcina ngokusho ngomlomo, sigcine sikhomba abanye uthi usibani bani ekhuleka kangaka kanti nawe uyahluthuka ukhohlwa wena ukuthi ngoba akafiki kuwena. Base kufike kuwena uzovela ukuthi uyintokazi kabani, uzovela ukuthi umfo kabani, uthi ngalusa mina kodwa la mawulanga phambili ukhuluma enye into. So iloko sithola ke lapha ku42 usethi uJobe ungenza konke, ngiyazi ukuthi ungenza konke, cebo lakho lingevinjwa. Ungangenza ukubi noma ngakhala ngiye kubishop ongakanani ngeke angisize ngalutho ukuzophasa lento oyifunayo. So sizokhuleka abazalwane sibe nalokho ukuthi lezi zinto asibusise ngazo uNkulunkulu sazi ukuthi uzosithesta. Ingane zazinikezwe yena, usithesta ngazo ukuthi sizothini, kuzophumana. Ngoba indaba inomlomo ukuthi kuphumana. Lokho okuphumayo ikona okwenzakalayo. So sizokhuleka ilokho. uNkulunkulu mawuqhubeka usemthesti okugcina uJob. Mthestile wenza yonke into accept uJob ukuthi hayi no ntando yakhe mayenzeke. Usethi kulabangani bakhe akade bekhuluma kabi ngaye bemhleba, ukhuluma nalo umunye wabo uNkulunkulu uthi nikhulume kabi ungalungi ngami nenceke yakho. Uyayizwa le ndaba? Bebekhuluma noJobe bethu xabene noNkulunkulu. uNkulunkulu mesebuya uthi ya nina nikhulume kabi ngami nenceke yami uJob njengenceke yami uJob. Shuthi ngesikhathi bekhuluma bebengakhulumi noJobe, bekhuluma nabo noNkulunkulu uqobo. Njengoba uJesu esho ukuthi ngangembethe nangangibathisa ngangilambile, bathi abafundi sasikwenza lokho. Uthi lokho nanikwenza kuloya nanikwenza kimi. Yabo. So yile nto sizoyikhulekela. uNkulunkulu uyamthesa uthi laba bazoletha ihlawulo kimi bazoshweleza bakhulekele. Enye test leyo ukuthi khulekela umuntu okade kuhlukumeza. Inyama ngeke ivume leyo nto. Uzothi hayibo lo ade ngidelela kanje mshayi. But kwadinga ukuthi azobakhulekela. So bazalwane isikhathi esikusona sikubuza ukuthi ngubongaki njengamakhazi. Amakhazi ayakubuza ukuthi ngubongaki. Isikhathi esikusona siyakubuza ukuthi njengoba womlana uthi impilo yami ngeyakho, kwakusho indebe noma wawusho ngaloso sikhathi udliwe ivesi noma wawusho uqinisile yini na? Ingakho uPaul ethi khule kanjalo ingaphesi nibonge nasenhluphekweni. Ngoba mawubheka bonke abantu ababizwe uNkulunkulu baqale ngokukhokha.
ihlupheka, oDavide, oJoseph abawufakwe emgodini, oPaul bebiziwe bashawa. So ke bazalwane sizokhuleka sikhulekele ukuthi Moya Ngcwele asisize sife singabuswa into asinikeze yona sibe namathumba ngoba sifike isikhali uNkulunkulu abesesibusisa bese yaqala ke amathumba emakhwapheni awusamazi omunye umuntu ohlupheka kanti uNkulunkulu ngesikhathi esifaka kulezi zinto esithesta usuke esiqinisela omunye umuntu ozofika enale nkinga ukwazi ukubelapha ukuthi ngidlulile la asiguqe isithandazi ongamtshela ukuthi asiyegumede uthi asiguqe isithandazi uyena ozolungisa. So asisukumeni bazalwane sikhuleke khona sikuzele ukuzokhuleka sinxusa ukuthi uNkulunkulu ukuvuka kwethu abonakala amandla akhe. No Elijah washo njalo wathi akubonakale namhlanje ukuthi ngincebe yakho. Amen. Babundebele ngicela sihole ngomkhuleko. Amen.